Liqalile liyagawula izembe likaMengameli wakuleli uMnumzane Cyril Ramaphosa njengoba esithatha isinqumo sokuba axoshe uDkt Nobuhle Nkabane ombonayo esithombeni sakhe esandleni sosikudla obekade enguMinista Wezemfundo Ephakeme kuleli loMzansi Afrika emva kwezinsolo eziningi zenkohlakalo. Angiqale ngobingelele ngikwamukele le channel Maswidi Media Production kusihlwa mangabe uyaqala ukufika cela ukwenza isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Liqalile liyagawula izembe likaMengameli wakuleli uMnumzane Cyril Ramaphosa njengoba esexoshe uMinista Wezemfundo Ephakeme kuleli loMzansi Afrika uDkt Nobuhle Nkabane emva kwezinsolo eziningi zenkohlakalo nanokuhluleka ukuphendula imibuzo eminingi ebekade kephenywa ngayo ePhalamende loMzansi Afrika. uNobuhle Nkabane onguMinista wakuleli umiswa nje njengoba ebhekene nezinsolo eziningi zenkohlakalo ekakhulukazi kwiSITA okuyinhlangano noma-ke i-organization eyenzelwe ukuqeqesha abantu noma-ke ukutrain abantu kakhulukazi intsha yakuleli loMzansi Afrika. Le nhlangano-ke isamba nje esiyayeke sibekele yona kwibhajethi isilinganiselwe ku-17 billion wamalandi. Amaqembu-ke epolitiki aphikisayo athi kuma ngabe iphenya-ke le nhlangano athola ukuthi kuno-chairperson abawu-21 bayo-ke le nhlangano abangamele-ke lezi ikhundla kodwa abathi kuma ngabe bebheka bathola ukuthi-ke abanawo amaphepha afanele noma-ke experience ebagonyazayo ukuthi-ke babe kulezi ikhundla. Nabathi uma ngabe bephenyisisa bathola ukuthi cha labantu sengathi-ke bangabangani bakhe uDkt Nobuhle Nkabane noma-ke bangamalunga eqembu le-ANC noma-ke zihlobo zakhe nehlobo-ke zalabo abangamalunga eqembu le-ANC njengoba-ke kuvele nendodana kaGwede Mantashe ukuthi-ke nayo ikhona kule nhlangano. Abafundi basemanyunivesithi kanye-ke nasema-TVET colleges nabo baphinde bavakalisa okwabo ukukhala ngaye-ke lo minista wabo ukuthi cha akahambe impela bebona ukuthi-ke unanokuhudula iy'nyawo kakhulukazi-ke ezimalini ezintweni-ke esithinta o-NSFAS kanye-ke namanye ama-bursaries asuke-ke phuma ngaphansi kwahulumeni kanye-ke nothitha nabo futhi kuvela sengathi iningi kakhulu inkohlakalo ebekade-ke eseyenzile. Uzokhumbula-ke emasontweni ambalwa nje edlule uke wathi-ke uzama ukuya le phesheya kwezilwandle ehambe-ke ngawo umsebenzi wakhe ukuba yiminista wathi kuMengameli cho ake uthi ukuma kancane ungilinde ngibuye kuleli loMzansi Afrika. Nokuyilapho-ke kwabe sekulandela lapho khona uMengameli abakhona-ke live ezinkundleni zokuxhumana e-addressa indaba kaSenzo Mchunu nekwamkhonazi wayiziba-ke yakhe kuNobuhle Nkabane. Abantu basitshela ukuthi cha shuthi indaba yakhe akayinakile kanti cha uyazi ukuthi-ke yena uthukuse induku emqubeni njengoba-ke sebuya namhlanje ethi cha uyamxosha kwesokuba-ke uMinista Wezemfundo Ephakeme kuleli loMzansi Afrika. Esikhundleni sakhe kube-ke sekukhushulwa loyo bekade-ke engu-Deputy Minister kuso lesi sikhundla uButi Manamela. Amaqembu amaningi epolitiki akushayela izandla okwenziwe-ke uMnumzane Cyril Ramaphosa aphinde kakuncoma ukuthi cha bese kufanele ngabe kudala akhishwa-ke lo muntu esikhundleni njengoba uzokhumbula ukuthi-ke nangomhla ka-18 July kuwo lo nyaka wabizwa ePhalamende ukuthi kazophendula ngazo zonke lezi iy'nsolo emva kokuba ikade-ke sezamile ekuqaleni wahluleka. Amavidiyo akhe nje agcwele ezinkundleni zokuxhumana nawe uma ungawasesha naku-TikTok ungawathola. Mhla ka-18 wayekade beziwe-ke futhi ukuthi-ke njengoba uqashela abantu haba kanje nakanje siyacela ukuthi-ke ufike nama-interview wabo ukuthi-ke nawa ama-interview nawenza ngelanga elikanje nakanje nakanje waphendula kanje kanje uphinde futhi uphathe amaphepha abo uzosibonisa ukuthi-ke ubaqashe kanjani labantu uphinde usivezele nalezi imali ukuthi-ke zisetshenziswe kanjani. Hawu wawungawubeka-ke umcondo wakhe lapho ePhalamende uDokotela Nobuhle Nkabane. Uma kukhona okunye okuvelayo ngalolu daba ngizokwenza isiqiniseko sokuthi-ke ngiyaku-update. Kungenzeka ukuthi-ke mhlambe bakhona abanye ominister manje abalandelayo ikakhulukazi nje njengoba-ke sibheke yena uMinista Senzo Mchunu uMinista wamaphoyisa ukuthi-ke yena indaba yakhe izophetha kanjani njengoba-ke sekuvulwe ikhomishini elizophenya ngamacala akabekwe yiwo nguMnumzane Nhlanhla Mkhwanazi. Kanti-ke ukuphenywa kwakhe kubukeka njengento ezothatha isikhathi eside njengoba-ke uMengameli ethe ufuna ukuthi-ke abikelwe njalo emva kwey'nyanga ezintathu ukuthi-ke uphenyo selihambe lwaze lwafikaphi okusho khona ukuthi-ke kuzoba isikhathi eside kakhulu ngaphambi kokuthi kuze kuphume-ke isinqumo ngaye uMinista Senzo Mchunu. Ngiyacela ukuthi kuhlangane ema-comments ungitshela ukuthi-ke wena ngabe ucabangani ngakho konke lokhu ikakhulukazi ama-ministers noma-ke abantu abasey'khundleni ey'phezulu kuleli loMzansi Afrika bebandakanywa kanye-ke nenkohlakalo. Siphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.